Ngikubingelele phinde ngomkele kuSimanzonzo sikulethela zona indaba eyifika ngaso ke isikhathi mbukeli lapha kwi-YouTube channel yakho ke kweSimanzonzo sikulethela nazi ke indaba ezithi ishiye engalazi lapha na ke insizwa kuyena ke lapha na ke umholi walo ke iqembu iEFF mbukeli ke imbiza ngawo ke amagama kule video ke engizothi ke ngushiye nayo ke ubufakazi balokhu engichazela khona ukuthi ngempela ke ayizwa noma ayeneme ngesinqumo ke esenziwe yena lapha na ke umnumzane Julius Malema ke ohola lona iqembu le EFF mbukeli nansi ke ivideo yensizwa ikhala ngakho ke ukuphatha ke izwe ngaye ke uJulius ke umfoka Malema awuye lapha na ke comment section sizokuthi wena ke olwakho uhlangothi lokufakaza noma lokuphawula ngalo ke lolu daba lwakhe ke uJulius Malema njengoba ke ethi ke mabavunyelwe abangaphandle ukuba ke bangene lapha ke eSouth Africa bangabafowethu bangosisi bayibala nabo elimnyama mele behlale lapha noma ke kungeyona ke imvume noma kungekho ke ngemvume ukuthi behlale ngabe ngenamaphepha mbukeli awuye lapha na ke ezo comment section sizo olwakho uvo ukuthi ngabe uthini siyabonga. Yabona ke wena Julius Malema uyisiphukuphuku nje somholi isiphukuphuku nje soqala sokugcina ujezisa nje ukuthi ngoba nakho wafunda usubona ngazi ukuthi abanye abantu abafundile yabona nje ukuphakela umthakatha akakwazi ukukhuluma lesingisi njengalesi sikhulunywa wena ukuphakela umthakatha akafundile ngabe uthi abantu abangafundile abenza lama mashini manje ukuba ujezisa into laba bafundile ngabe uthi benza lento ngoba nakho abafundile kodwa manje ngoba yazi bafundile njengawe awukhulumi lokho wena Julius Malema uyisiphukuphuku sokuqala sokugcina wena kade kuyi-ANC ngalesikhathi lenkululeko lo ekhona njengamanje wawukhona uhulumeni wawubizwa ngohulumeni wobandlululo abantu ababekhona leso sikhathi babebona becindezelwa lo yahulumeni wamabhulu bangena emgwaqeni babhekisha balwa kwachitheka igazi kwafa abantu kuliwa kwakulwa abantu bandawonye abantu base-KZN babelwa bodwa bengabase KZN ingakafiki lenkululeko lesikhona njengamanje kwakula abantu be-ANC kulabantu be-IFP ngase ngihlakaniphile mina ngithi ngangineminyaka elako 9-10 ngiyayazi yonke le yanto yayenzeka ngayibona babelwa abantu kubulawana kushiswe izindlu wayengekho umuntu waseNigeria wayengekho umuntu waseZimbabwe kwangabantu base-South Africa kuphela belwa beze bexabana bodwa bephambana belwela izwe labo bebodwa bengaxabene bengekho labantu bangaphandle naze naphumelela ni-ANC naluwina izwe sokungenela system ukuthi akuvotwe kuwina owinayo wawina uMandela wena wawukhona lapho wena Malema ngalesikhathi i-ANC iwina noma wayijoyina ngendlela ngazi kodwa emveni kokuba i-ANC iphethe wena bowukhona wena ungenile ku-ANC wena Malema nafika naphatha kwi-ANC nafika kukhona umthetho owawubekwe lo yahulumeni wakuliwa naye ukuthi akenzi kahle nafika kukhona umthetho nafike laqhubeka phe kwawo lo mthetho la ngawushintsha seniphethe amandla nafika kukhona imingcele eyayibekiwe ibekwe yiwe lo yahulumeni enanithi uyabheda uhulumeni wobandlululo nafika nangayiqeda imingcele seniphethe ningamandla uku-ANC angikhulumi ngalesiphaza shop sakho se-EFF amasimbe eqembu angikhulumi ngalo doti lo ngikhuluma ngalesikhathi wena usekwi-ANC ungakaphumi lapha ku-ANC ngoba nakhona u-ANC baxoshele khona ikhanda yakhe alisebenza usile ekhanda wayihlaza wayiqeda i-ANC wayithi inyawo waxosha uZuma wenza wonke amasimba lawa owawenza uku-ANC kanti uyazi ukuthi wena egcineni ufuna uphuma inxiwa lakho khona uzokwazi ukuthi usisanganele kakhulu ufuna ukuthi bonke labantu bala eAfrika beze la kwakufanele nina mangabe niqeda ukungena emandleni ni-ANC niushintshe wonke umthetho okhona owawubewamabhunu niushintshe wonke umthetho okhona owawubewamabhunu ukunokube niushintshe lo mthetho akaze niushintshe ni-ANC into enayenza nina navula iminyango yobugebengu ngoba nakho nifuna ukuzenzela nina kuyimanje ugijima enkantolo wena kuyimanje nina inkohlakalo nonke lapha ku-ANC konke lokho kukhona ngaphakathi kwe-ANC okusho ukuthi inkululeko enanifuna nina nanifuna inkululeko ebhekelene nani kuphela ukuthi make nje nathola izikhundla lapha eParliament nathola izikhundla lapha kuhulumeni nizobe senikwazi ukuba namandla nenze wonke udoti enifuna ukwenza le-South Africa ngoba namanje njengoba ulwa kangaka uthi ulwela abantu abamnyama uyazazi ukuthi unabangani abazigwila abadayisa ama-drugs la ababulala izingane zethu la eSouth Africa ezakhe izingane ngikhuluma nawe njengoba ngikhuluma manje zisesikoleni isikole ongasondeli ngisho iphara kuso
zigadiwe zakhe ingane kodwa ulindele ukuthi wena ezami ingane kufuneka iphile impilo efana neyakho. Uma ngabe ngithi mina ezami ingane lapha ziyalimala wena unandaba nalokho ngoba ezakhe ingane uyazazi ukuthi ivikelekile. Kwawena qobo lwakho uyazazi ukuthi uvikelekile uma uphuma ukhathwa imoto ezo100 mawuphuma uhambe lapho yakhona. Mina mangiphuma ngihamba eGoli ngihamba phakathi kwezigebengu ngihamba pheke kwabantu abangangibulala bangenza noma yini bejike lapho bengaboshwa. Emva kwalapho mangabe kunemashi namhlanje abantu base South Africa bekhala ngohulumeni ongenzi kahle sibe sicabanga ukuthi ngowethu bekhala ngohulumeni ocindezela kuthina kodwa kube kuhulumeni wethu. Wena ukhuluma wonke lamasingo ohlala wakhuluma usuku nosuku. Sobona iqembu lakho ukuthi liyophelelaphi. Sobona ukuthi ubani ozokuvotela. Uzovotela yiwo laba bantu laba bakho laba abagcwele lapha ngongekho emthethweni. Yini elikhuni ukuthi laba bantu bebuyele emazweni abo bese bebuye ngoba banalo ilungelo lokungena eSouth Africa. Uma ngabe beze kahle eSouth Africa bahlula yini ukubuyela emakubo bethole wonke amaphepha abavumelayo ukuthi bebe la eSouth Africa. Wena ufuna ukuthi la eSouth Africa abantu abasuka kwamanye amazwe bezongena bengene noma kanjani ngendlela abathanda ngayo. Kodwa thina masiphuma la awukazi ukukhuluma nalabo president bakwamanye amazwe ukuthi nathi asiphume lapha sihambe songena eBotswana singene noma kanjani. eBotswana mawungena ngetruck le iyaskenwa kuvikelwa ngayo yonke indlela ukuthi awungeni nento udoti nento upoison eyobulela izingane zakhona eBotswana. Ngani? Ngoba bayazi ukuthi izingane zabo bayithanda isizwe sabo bayasicabangela babeka isizwe sabo babeka izwe labo phambili ukunathi. Yini indaba ningakhulumi nabo bonke laba bantu abakhona la emngceleni ukuthi South Africa siphume sihambe siye kubo? Yini lento yini lo mngcele ufuna ukuthi uvulelwe abantu abasuka ngale bezela? Yini elikhona ukuthi benze amaphepha abo eqonde bese bezongena beze la eSouth Africa? Wena manje uyasangana neqembu lakho nabo bonke abakuthandayo abalandeli bakho niyasangana la emakhandleni awasile. Lama masha akhona asemthethweni, lama masha akhona banelungelo lokuthi bemashe. Amamasha ayekhona aqaleni before 1994 ayekhona amamashi and yiwo enza ukuthi kuze kufike kule nkululeko kule doti lo eniubiza ngenkululeko ngoba nakho nina nihlele ekhundleni zenu nikwazi ukuthi nebe nenze zonke inkohlakalo enifuna ukuzenza zinja.